Sibingelele baba ongenayo sibonge kakhulu okukala igqokile kahle uma besengenile siyahlonipha sihlonipha ngokuthi asikhuluma ngithi ukuze sisheshe siqede njengamanje kama la udokotela ukhethelezi wonke umuntu uyamaza ngithi siyabonga kakhulu sibonga udokotela isinyanga izangoma abaprofeti abathandazi amaciko kanye nabantu bonke amphakathi wasendaweni yaseJohannesburg nezinduna namakhosi siyanibingelela egameni lenkosi yethu Jesu amen bazalwane njengamanje sizocela ukuthi sivule ngesiko yonke into yethu losuku silucelile ubaba uNkulunkulu ukuthi namhlanje asisize ukuze losuku libe impumelelo noma bazamile ukuthi lungabe impumelelo nihlale nazi ke makunento noMK uhlala kunezihimbe ezikhona kodwa ke siya phambili siyaya noma bangathini sithani siyaya noma bangathini siya njani siyaya phambili ngeMK phambili viva Jacob Zuma viva phakama msholozi phakama ngiyathanda ke manje enza kanjena esizocela ubaba uNcushe azosivulela ngomthandazo kuthuma baba uNcushe uzosivulela nje sizokunika nje 5 minutes Ncushe 5 to 7 minutes ubaba uNcushe azosivulela ngomthandazo simshaleni izandla eseza ngaphambili ubaba uNcushe phambili sokela baba uNcushe asibingelele bayimkhe amahle niyaphila siyabingelela induna siyabingelela
Abelaphi siyabingelela Nkosi yami ubuhle benu obulapha buyamangalisa sibahle singabelaphi siyabonga mase uhlaba sulawula ngokuphumelela kwenu ukhulumishe lokhulumayo ngibuya ePortland kwagayo umuthi akukuningi bafowethu engizokusho ngizodluliswa nje amazwi amancane siyabingelela kakhulu kuba umsholozi amalanga siyabonga lesibona bafowethu into ebalekile ukuthi endlini namhlanje Nkosi yami sino Samson wethu mase understand that language ukuthi sino Samson wethu othe uSamson bazalwane mayisene inkinga wethunyelwa umuntu wesifazane kuye ukuthi azophuka amandla akhe wafika umuntu wesifazane Samson wathi awumtshela ukuthi amandla akhe akuphi lo wesifazane yebo uSamson wethu ekwazi ukutshela imfihlo ngoba leti imfihlo yebo siyabona leti imfihlo namhlanje eJohannesburg sinowaba unyamalala onguSamson wethu ozosikhulula empilweni ozosikhulula esandleni sabathumezi ayenzi ozosikhulula uthi uSamson mangabe ngoba ngesikhathi zoshada mabishana uthi hayi lokuyosazana amandami aselweleni usiyasuka manje lo wesifazane wetshela izitha ngaSamson ukuthi usesitshela impilo yakhe ukuthi amandla akuphi iphutha balenza ukuthi uSamson ayeboshiwe sejele bemlethele ukudla kwafanele angalethe ukudla kanti abazi ngoba lethe ukudla Samson sejele inwele lezi amandla akhe lokhu kudla kunama-nutrition ziyahluma inwele abantu bayabeka ngoba ababazi ukuthi babuya amandla ANC iphuthele nzinde muthatha ungamalala yayombeka enkandla kanti bayisenkandla usenda abantu bakubo ingenalo siyasisho njalo sithi bayizami ungamalala msolozi kanti wesizwe awusukume isidale kakhulu ensi usidale kakhulu ngamaphosa kanti bebengazi ukuthi babethatha ungamalala bemfaka ebhodini yosenkadi yila izothola khona amandla ubuyile ungamalala wabuye ngamandla amasha ozosikhulula esandleni sensi ozosikhulula ekugqilazeleni ozosikhulula ungamalala malosi ngezehlekisa sikhulule sebenza Samson sesikhumbule kakhulu ba efisa manje izwe lisibukela phansi kodwa ngizothi kuwe yazi bazalwa namhlanje uba unqamala ushinda melotho ngoba lithi iBhayibheli kwakunomfana owafika Samson athi mfana ngicela ungikhombise amaphile ebambile mind you uSamson esekhotshela amehlo sekhishwa amehlo uba unqamala lesinto aqedile ngayo bamphunda inwele bamkhipha amehlo wayesebamba umfana oyi-MK kwakunqamala wathi mfana awungithathe ungibeke i-union building bahamba nomfana oyi-MK oyi-union building wathi mfana ngibambisa amaphila azaleli ngoba ngifuna ukufa kodwa ngikwazi ukufa ngedwa fana ngifele esikazami ngisaphilile ngayo bafowethu kusayisinala ma-MK kukhulu okuzayo uba kunqamalala usazokwenza amamuvi ongafanele abona abafana abancane wathi mfana sengibambisile amaphila sengibabuyele emuva manje ngoba kunemuva ezayo ye-MK nemuva mayifika izozamazamisa the whole of South Africa isazi ebesiphelile ngami kanti azazi ukuthi MK iyaqala Simshaleni izandla enkulu kakhulu niyayizwa lento ayishoyo bakhona abantu abasontayo lana bakhona abantu abamaziyo uNkulunkulu ngeke ngikhuluma indaba ejulile angathi bekhona lasivike emshumayela ngithi mina lithi iBhayibheli bekunoSamson uSamson amandla akhe ayivela kuphi eyinweleni uthi umushe namhlanje mayikhuluma ubaba uZuma namhlanje uSamson owathunyelwa wesifazane ukuthi azomgunda inwele uANC uwathathile amandla kababa uZuma
waqede wamphosa emgodini wasenkandla wakhohlwa into yodwa uma bemhlukumeza uZuma bakhohlwa ukuthi inwele ziyahluma uma kuZuma inwele mayibuya uthatha umfana omncane oyi-MK uthi listen to me nina abafana abancane ngithatheni sangimdala amehlo bawakhiphile angisabone emehlweni ngithatheni and put me in between the two pillars which is the union building kunento engifuna ukuyenza kula maphosa ngiyamazi ukuyibakhe ngifuna ukuzamazamisa uthi ngithatheni njengamanje uzosho kanjalo namhlanje uthi noma amehlo ngasenawo sengimdala kodwa ngeke ngaba indoda mina ngeke ngiphathe ilizwe lase-South Africa mina ngeke nganyakaza umhlaba wonke namhlanje abelungu bebembizile bathi sondela noma amehlo ungasenawo usumdala kodwa kukhona into athi ufuna ukuyenza ngomhla ka-29 niyathembisa ukuthi uzoyenza the only way ukuthi ayenze ukuthi nina nimdonse nimbeke kuphi e-union building inini okumele nimdonse niyombeka khona ubaba nisamdonsa kanjalo ngicela umama la ekhaya Mrs. Mkhonto azosimukela endaweni yakhe noma ubaba just nje akhulume amagama amabili asimukele ngoba kungenzeka silana kadakathandi niyayizwa leyo nto asinike nje isibusiso umama Mkhonto siyabonga ngoba angazi ngiqondane nomuntu ophezulu empilweni yami kanjalo namhlanje so angazi babuxamalana ukuthi ngingamvumela kanjani kodwa amazwi asuke enhlizweni yami nabantu bala ekhaya angihambi ngedwa kuthuke mina ngokuba bakhona salungisa kwenye ndawo ubaba siyamukela kakhulu futhi ngiyafisa ubaba azi ukuthi umuntu omukelayo akusiyena kuphela umama ekhaya kodwa sekuyilunga le-MK eli-official nabo bonke abaphelezeli bakababa ngiyabamukela abelaphi bendabuko singabo namhlanje la ekhaya bese ngokukhethekile ngizocela ningiphe imvume yokuthi ngamukele udokotela uMkhonto okulala namhlanje la ekhaya kuyaqala ukwenzeka emshadweni ngisho kuyinyanya zethu njengoba ngiphila kazi kwenzeka kuyaqala ngiyabonga uNkulunkulu ngakho ngiyafisa ukuthi ngaso sonke isikhathi ngithobise ngingayikhumalisi ngakho njengoba ngila ngiyabingelela ngiyamukela bonke abantu abakhona ihambeli eziningi ezinye angitholanga ngazo kodwa mangabe umenyile wafika la ekhaya ngicela ukwamukela bese ngiphinde futhi ngikubonga ngoba angiboni ukuthi ngizobethola ukuthi ngikubonga iprogram ke isela okwamanje kodwa khona la sizophinde uqhubeka khona ngiyabonga kakhulu Shale izandla enkulu kakhulu singabi nomona ungabi nomona izwane nje umuntu wesifazane unebhizinisi afuna ukusebenza umunye umuntu uyayisebenza I think abantu besifazane you must be inspired nithi nani ngifuna ukuthi noma besemwile kodwa it is not over up until God says it's over angithi usukume noma kuthiwa iANC kwenzele phansi but it is time for you to wake up uthi uMkhonto uzokusiza ubaba uZuma akazeli uzoninika imali athinayo but uzobona ukuthi umqondo wakho unjani bese yawushape kanje bese ethi I give you the blessing hamba ngalawo manje uzosho kanjani right siyagijima njengamanje njengoba nimzwile umama uthi masuka la ekusazoba mnandi I think kufanele nonke libe njengamthi ngiyafisa ukuhlala nobaba etafuleni ngidle naye uzwile ngidle naye but ke uma uzowenza into kanjalo kufanele usacrifice uNkulunkulu ukuze abantu baphile bonke kanjena wasacrifice wanikela indodana yakhe eyodwa ukuze nonke niphile njengoba niphila namhlanje kodwa ke kuthiwe ngale isacrifice abayicelayo u700 rand ukwenzela ukuthi kungabi netraffic wonke umuntu othi mina ngiyafisa ukuhlala nobaba phansi etafuleni
ngidle naye hayi masuka la kuyiwa lapha phezulu eJulius lifestyle enhle nansinto iona umuntu wesifazane futhi yena lokade emela uthe izobusiswa ubaba namhlanje wevula baba right kunalento enokushiwe eBhayibhelini ukuthi sibiziwe kodwa sibizelwe kunabanye abantu abaconfused namhlanje sizokwenzani la ngicela ungayikhazi mina ngoba ngizoyikhaza njengoba ngeyinyanga ingifavor kakhulu kodwa ngicela ikhazwe abanikazi ba into engiyithandayo ngeyinyanga nezangoma nabafundisi ababanga nomona abasho ukuthi cha sifuna ubasodwa bathe ubaba wethu lona wonke umuntu is welcome but iyohlukana la masekhasi lo muntu ozosikhazela lana indoda edume kakhulu yaziwa ku TikTok ku YouTube Facebook yonke indawo abanye bayamazi umelaphi wendabuko odume kakhulu ngokugaya imithi ugaya impela kakhulu uma indoda yakho ufuna ukuyidlisa ayimpela la nidliswe uthola lonke ninkolela ngithi namhlanje phela vele into yabi inyanga namhlanje inyanga ziyabusa phambili ngenyanga phambili bakhona udokotela alright sicela nishayine kakhulu izandla ubaba udokotela uzibothe eseza ngaphambili ezosichazela ukuthi sizoyenzani lana nishayine izandla enkulu kakhulu baba uzibothe sondela phezulu Mandla yanibingelela nabendlovu namandla ngokukhethelekile ngibingelela ubaba ingqwele yethu eSouth Africa yonke ikahle kahle ngingathi izwekazi izwekazi Africa neyibafethu uNkulunkulu usiphila amandla usiphile isabelo sethu wathi noma ngabe thiwa bafethu nina senzimbeke kangakanani kodwa mina ngizolivusela umuntu kuyobe sekusala kuwe nina bendlovu namandla ncabalala ngiyabingelela banginika amandla athi wahambula ubaba kube uyena kube wena ongena naye iphuthe ngilenzile ngiyasaba Nkosi yami hey baba ngiyakuhlonipha kumele ngihlale eduze kwakho ngabale nina bendlovu namandla amandla enginikezwe wona kulolu suku namhlanje ukuthi ngizonazisa ukuthi njengoba sila sizeleni nina bendlovu namandla sizokhumbula sonke ukuthi endulo obabamkhulu babekhona bephila iminyaka futhi emide esikhathini sokuphila kwabo bephila ngezimbiwa bephila ngezilwane ezolimo nje bekuyinto zethu lana ezwenikazi lethu iAfrika kusho ukuthi ke ngalesi sikhathi abamhlophe emazweni asentshonalanga ebuka ngama-microscope thina sazi ma-microscope abazibona into thina lapho labesingaboni khona bathumela iy'nhloli kathi wahambani niyobona laphaya kulela lizwekazi ukuthi sitholani nabendlovu namandla amandla ngiyaxolisa ngizoyiyeka lefoni ngeke ngiyixoshe futhi nabekhiye ngizozibeka ngiyabonga dokotela kusho ukuthi bathi uma bezifika iy'nhloli lapha it was 1652 babefika lapha babona isimanga belungu la kulelizwe lobaba ezwenikazi akunaziphela akunayimoto akunazicathulo asinampahla kodwa siyaphila more than 100 years siyaphila kamnandi futhi uyayibona basebuka uthini imfihlo yalabantu bathola ukuthi nansi impande isebandeni namaqolo imfihlo yalabantu iseyilwaneni lezi ilwane lezi asebasithatha basifaka endaweni eyodwa bathiwa benza ibhizinisi ngazo ukuzibona imali thina sasiphila la sasinankinga futhi kwakumnandi futhi mawathola usikhula uyabosha bosha izandla nenyawo wavusa uNkulunkulu
wavusa ubaba uqamalala wathi it can't be. What it can't be lokho ngeke uze kwenzeke ngeke uze kwenzeke watshala lento engqondweni nasenhlizweni iphupho lalo ukuphumelelisa uNtomnyama mama bengena e-union building ewathi kufuna ukuthi uNtomnyama aphumelele sikubonile lesonke lokho sikubonile babephethe kodwa manje babona ukuthi hayi man it can't be uNtomnyama wayengadalelwe lento uNtomnyama wayedalela ukuhlupheka wayedalela ukucela wayedalela ukuthi yena umuntu okumele asetshenzwe umlungu yena asebenze umlungu bathi wakani manje sebebaningi abawona manje sebenze ngakhatha ngisho nababakithi abamhlophe bathiwa akahambe lo akaphume ngoba uyasephuma baningi abantu abamnyama bobe bamabillionaire amabillionaire ngizokukhumbuza nje niyakhumbula ukuthi nanifihleliwe nini ukuthi eJohannesburg Stock Exchange kwenzakalani ubani onivezela iqiniso ubaba wathi thengisa nize nikhukhumeze athi umuntu ngi-investile mina ngi-invest 200,000 uzophuma uno-10%. wathi ubaba hayi badlala ngawe laba hambe investela wena unga-invest emabhenki. Khumbulani into eyodwa ninabendloveni amandla khumbulani ukuthi balela ngaphi abasomabhizinisi abamnyama ngalesa sikhathi kodwa kathiwa akwazi uyazi 2019 siyeletha i-COVID-19 sizomnika bona ebhali lapha ngestabasho ngamagama kodwa kathiwa sizobanika amandla sifuna ukuthi ke bonke labantu laba abasebenze baba namandla ngesikhathi sikababa uZuma sithi bokaphele ngabo sasinamabhizinisi bafowethu all of us babewona ama-truck kodwa namhlanje bafika kumina esigodlweni athi mkhulu ngesikhathi sinancamalala ngangena ama-truck awu-10 namhlanje kudrivele ndini. Does it make sense? Kwaba mabomu kwathiwa asuyele nambani ozothola ithende enkampanini umnotho kuyela eStellenbosch. Uyebona bangakhi kunina ababewona amabhizinisi ngesikhathi sikababa baningi afa phela ngobani kwaqinwa amandla uNtomnyama. Ngithike namhlanje amandla abanikeza ubaba futhi ayasenzele mani ngiyabala usenzele msholozi enkulu babasenzele kodwa siyabonga mababe esiyami mkhulu ngicela ukuthetha indawo kodwa ngifuna ukuthi nazi namhlanje ukuthi nizokhunjuzwa ngokunina ngoba senjengamafake manje mama uNtomnyama uyaqhasha wena wathi usebenzele uzombiza ngomlungu wami umlungu wami ngoba yini saliwe lento kwena kathiwa umuntu osetshenzwayo umlungu not wena umnyama usetshenzwa. This thing was come to end ukuthi akube khona umuntu omnyama obiza uNtomnyama ngomlungu. Abekho ngcono kunathi niyakhumbula abekho ngcono kunathi like it or not sabantu basifika siphila siyilento esiyiyona sibona ama-fake kodwa bona basikhanda ama-fake sibona ama-fake nikezana ubaba amandla nosekhaya tshela nomunye ozola owashiya ingane yakhe ekhaya afika etshele abavotela i-MK athathe incwadi eshalibekela ngathi uyabona nomunye atshela omunye uthi ubaba simuthatha nge-230 majority asisizoli futhi asipolisi mabhayi asimshayeleni izandla enkulu ubaba uZikode asimshayeleni izandla. To add on what uZikode kade kusho namhlanje silana ukuzobhekelela izikhalo zenyanga noma zabelaphi bendabuko. uMkhonto Wesizwe iqembu lokuqala elikwaze ukuthi lilalele abelaphi bendabuko. Uthisha mayigula ubuyela kubelaphi bendabuko. Umsopolitiki eParliament mayivukwa idlozi uyesangomeni ayolungisela igobongo. iPresident izinto zakhe mayiqala ishona phansi uye emsamo. Kodwa for the past years
inyanga bekusulela kuzona umathi kodwa izona ezibalapha esigodlweni namhlanje sithema sifaka isikhalazo sethu kubaba uNcamalala wathi ukukhala kwenu kuzwakele wasethi ake ngihambe nginilalele lento ayenza la namhlanje akayenza ngala kuphela uyiqale eThekwini wasuka namhlanje usela ngisho naseCape Town ubuya khona elalela izikhalazo zenu. Unfortunately kunalaba ke abahamagwana ngelilanga sizoke sikhulumele ukuthi yini comrade. I-comrade lalelani nginokuzwa abanye bebuza how is the ground? The ground is fertile. Ngiyasho ngeligama nalikreme ukuthi the ground is fertile. I-comrade kumele lisebenze kanzima. Lithi malifika baliprovoke balihlukumeze kodwa uye phambili noma kunjani. That is the comrade. Uyabona wena mawuzothi ubuzwa ukuthi how is the ground? Ukuthi the ground is fertile. You are not a comrade. Mawungazi ufaceane nama challenges. Uzusho ngiyawushiya mina noMkhonto awubakabi comrade. I-comrade kwakhulunywa abantu ababuye exile amasosha ayekade elwa alwe kunzima babhekane nempi baphume kuthi noma sekulimela oyedwa wabo bathi sijiyeni sonjani siyomlanda kunzima hayi laba abayoba ngama position bahlebani athi ngiyayeka mina ngibuyela ku-ANC. You are not a comrade ukuze ngoba ufuna ukuba vele. So we need to understand this thing yama comrade. Bangabizi nge-comrade imisebenzi mayingekho ababizi nge-comrade mase sibona imisebenzi yakho sisho ukuthi sithi siyamazi lo ushayiwe washaywa kodwa wanjani waya phambili. That is a comrade. Abanye bela abanikabe ama-comrade. You still need to go there uyo recruit umakhelwane wakho lo ushiyendlini sizobiza i-comrade. Yabona manje kusena abantu abahamba la ngaphandle mina I am a comrade. Nabo nifikile. How? Nabo nifikile. All the way from eThekwini ngamemeza ngathi sekunjani. Uyayizwa yona? Ngicela ke njengamanje ngiyazi ukuthi sesizongena ubaba. Kodwa bekungaba yiphutha. Yazi kunomfana noma kunobhuti. Ngiyaxolisa ukumiza ngomfana. Kunobhuti wathatha risk. Wathatha risk abantu abangakazi bayithatha. Do you know ukuthi bane power labantu eningabathathi serious? Or taxi driver. Yes. Bane power bakulayisha bakuse kwirally, bakulayisha ubuye eklabhini, bakulayisha emsebenzini. But inkinga uma ke beyaqala bakhuluma ngepolitiki bayadutshulwa kalula nje. Bese kuthiwa izipizani. Hey kunobhuti oyi-1 othe mina ngiyariska. Wathi hayi ngcono ikhale emayikhale. Shaya izandla enkulu kakhulu eseza ngaphandle kodone. Woza ngaphandle kodone, woza ngaphandle kodone. Woza ngaphandle, woza Wesizwe manje abana shots abana plan. Ngizobingelela nje ngokukhethekile ubaba uNcamalala Msholozi. Siyabonga kakhulu. Nganza kwethu akunawo amaningi. Into engizoyisho kubafowethu
Ithuba lethu lokugcina leli. Ngizolokhu ngikuphindile lokho. Uma siyekelele ithuba ngani zakwethu siyobe siluze konke. Kofanele ukuthi nobani njobeshu babizolo uvela uhambe uyophosolo adle ngoba njoba sebesibona isingama MK bawufuna ukusibulala besiqede. So ngiyacela wethu mina embonini ezokuthutha emateksini you like it or not ukuthi ungizwa kanjani it's none of your business. Imboni yonke yamatekisi izovotela uMkhonto. Uma ngicabanga ukuthi kuyoba u5% kuphela ekuthiwa uyovotela uMkhonto. Mawuvo uANC, mawukuthi uvotela iANC is either bakwenza isilima noma uyadla. Kubili. Kodwa ngiqinisekisa ngikho babhizi bayangigwajisa ke ngimtshele. Kufanele ngimtshele nikwazi lokho. Bayangigwajisa bathi akukhuzwe lo mfana okhuluma ngeANC lapha eGoli ebese embonini ezokuthutha. Ngicela ukuthi noma kungathiwa ifiso zabo ziyafezeka ningalinge nididiseke nibambe njengoba nibambile. Angeke nangelodwa ilanga kuthiwa ngishiya uMkhonto wonke amarenke ase South Africa azobe votela uMkhonto. Amandla wonke sowathola kini siya odriver bafika nje uyabona abantu njengamanje bafana nabantu abakhishwe flatini bame ngaphandle bafuna nje ukuthi asambeni nakho la siyakhona eMkhontweni siyayiyeka. So ngiyacela ngani zakwethu lenze iqiniso uMkhonto iwona ozosikhulula ubaba uNcamalala simlethele uNkulunkulu thina njengo taxi driver simlethele uNkulunkulu asikaze saba nelungelo. Uma una 35 you are rejected kwiANC angeke uzukashwa. Ngicela benganikhohlisi bethi bazoqasha sebekushintsha manje lokho. If you have criminal record uvotela ukuthini une criminal record ungeke ukashwe yini into lokuvelayo. If you are a graduate uzovotelani ngoba abaqashi uhleli usuna 4 years awuqashwa. Uma truck driver bakufuna experience uzoyithatha experience ngoba kufuneka uqala unikeze umsebenzi uthole experience. If you are a domestic worker ufanele ukuthi uyovotela uMkhonto awukwazi wakhulunyela umuntu. If you are a security awuthathwa notice kusebenza ama-flight by night laba abanixhaphazayo. Security kusebenza more hours but imali yakho ayikho. Lithi libuye nje emsebenzini liyalala ngoba ayikho imali. Ngani zakwethu this is the last kick of a dying horse. Uma niliyekile leli thuba phinde lithole. We have to grab this chance. Sibambe ngezandla zombili sinikeze umsholozi esiphathe njengoba esiphethe thina sasihamba sitelembela sinemkhabe emateksi rank kwane tophuma umsholozi yacipha imkhabe. Siyacela kakhulu bafuna ukuthatha ibhizinisi lomuntu omnyama 100% in our hand okuyimboni yamatekisi. Uhulumeni weANC uyalilwisa ufaka amabhasi left right center ufuna ukukhipha lamatekisi ukuthi kube lakhe leli business. Uthanda ngimtshela okuncane bese ngiyaphuma. By 2030 uma kuthiwa niyavuka kobe kuphelile ngemboni yamatekisi bayasiqeda uhulumeni kaANC. Ngicela sivumelene uNcamalala ukuthi uthathe umbuso. Thatha uNcamalala thatha. Thatha uNcamalala thatha. Siyawuthatha lo mbuso. Ikhona lengoma engiyithandayo mase kushubile ethi yona lempi yanamhlanje hayi ngabafane funa abantu abadala. Lempi yanamhlanje abafane funa abantu abadala. Lempi yanamhlanje abafane funa abantu abadala. Abafana lempi yanamhlanje
Ngizokhumbula ukuthi ngolwesibili kuthiwa siyaphi eBloemfontein. So njengamanje sishintshe sithi wenzeni uMkhonto, wenzeni uMkhonto khawuphendule. Wenolana impropaganda. Wenzeni uMkhonto, wenzeni uMkhonto khawuphendule. Siyabonga kakhulu amandla phakama ngamalala phakama ngamalala phakama amandla viva uMkhonto viva uMkhonto viva. Sizocela njengamanje nibe nilungisa imibuzo. Ubaba uthi ucela mayisukuma asukume yonke ipain yenu ese awe ngayo. Namhlanje ngifuna izinyanga, ngifuna abathandazi abazothi inhliziyo zethu nogedla nezinduna namakhosi ziyakhala zigcwele inyembezi. Mina ngake ngalapha umuntu ngamnika incwadi wajikiswa. Mina ngeCovid isigodlo sami ke kwathiwa ngivale ngingalaphi. Ngike ngafuna ukuzama nami ngembiza yami bangivala. Njengamanje uma unombuzo ngicela ulungise. Kodwa before siye lapho ngizocela uqale ngiphakamise ubaba induna ekhona la uMkhize izobingelela. Ngicela nje uthathe baba uMkhize Khabazela uthathe nje 3 minutes ubingelele umukele ubaba. Mangiqeda lapho ngicela ukuthatha izandla zezangoma amakhosi induna inyanga abathandazi abathi sinembuzo. Angifuni lembuzo etshwala ukusibuza legroupini namhlanje nami ubaba. As long ungamthuki, as long ungamethesi icala, kodwa namhlanje ufuna noma kuthiwa umuphi lo mbuzo buza yena. Baba uKhabazela sondela ngaphambili uze ubingelele. Sondela. Simshayele izandla phela, izandla ezinkulu. Kwaza Mkhonto kwaza. Kwaza Mkhonto kwaza. Phakama ncamalala phakama. Apha ngoMkhonto wesizwe apha. Phansi ngalamasedla naphansi. Phansi ngalezi igelebona phansi. Angibingelele. Igama lami nguWesizwe waMkhize endaweni yaseMsila la ngidabuka khona. Ngikhona
ebuholini bezinduna zaseGauteng zamahostela ngunobhala wazo njengoba ngikhona ekwelapheni ezinyangeni zokwelapha ngamakhambi endabuko ngikhona emacikweni ngiligoso lengoma futhi ngiphinde ngibe sekomidini elimele amakomiti wonke ezingoma ezikhona la eGauteng kuze kuyofika eNatal. Ake ngizibongele mina nginibongele nami ukuthi uNkulunkulu asigcinele le ndoda. Niyayibona inhlanhla esinayo uNkulunkulu uyasebenza sebenzele ehlala. Mkhulu kade ngalifisa leli thuba ukuthi ngabe kade yenzeka lento kodwa ke ngezimo ezithile uNkulunkulu uyefuna mhlawumbe into isitha eqala ekugadle sona khona uzothi mawusubuyisela usiqhutsule bese usilahla phansi esizobaqhutsula kulele kumina kuphela nje nxamalala ngiyasibonga isibindi obe naso omkhulu ngicela izinyanya namakhosi oselwa asalala athula kwaZulu nomvelqangi nezinyanya zemizi yakithi sonke sikhona la ukuthi leli thuba oluthathe lokuthi ubonelele noma ube uJesu ufela abantu ukufela abantu lokho okuthathile lesinqumo sithathile ngiyabonga mina angisezophakama kakhulu ngoba nayizolo bengikhona eNewtown nginesifiso sokuthi inhlaka zonke njengoba nizihambele izolo bekwamaciko ngikhona namhlanje bekuyinyanga ngikhona enyangeni ngiyethemba nazo zonke ezinhlaka zizothinteka ukwenzela ukuthi le mpi esibhekene nayo inqobeke ngaleli alanga ngibonge ucele nangu magani ebuholeni bethu esinaye unduna loya ucele ukuthi akwazi ukuthi ngelinye ilanga akasibize ezintweni ehlala sibhekana nazo zinkinga sihlangana nenduna silungisa lokho nalokho ebesethu emadoda hayi nakho ekesilungise nangu uncamalala ebasa kwelinye iqiba manje ike sambe kusokotha lo mlilo magayi ngiyabona ngidlule lapho ngifuna ukusho ukuthi uMay 29 awufike kuqonsulwa abantu kodwa ke kulele kuthina konke lokho umuntu ezoshawa yathi ngoma yengane zoma impi ezoxosha ibonakala ngani iyali bayaluza abahlalisekile kwamona umuntu umefaka imbiza inyakaze eswini ufuna etoilet ufuna umkhipha kunjalo ke manje ningabe kusanyakaza ngicela abafowethu ukubonga kakhulu abaqaphi umsholozi njengoba ngithi ngicela ngishinyana nomvelnyanga abasigcinele lo baba esekhulile kangaka kodwa akufanele ke noma ificwa imihla yakhe uhambe engawenzile umsebenzi ayolethela emhlabeni uNkulunkulu ayinikeyo yiwo la wenza njengamanje ekuqaleni usebenzile sasebenzele ehlane angazi noma niyangizwa umbila awukutheli kahle uma usokhulile namhlanje ke uthe qekelele nginethemba kakhulu mina ke imizwa yami ngiyilalele uma ingitshela into ephilayo nefile kuyaphilwa la ngicela nje ukuthi ngingaphazamisa isikhathi somphathi ohlelo ngicela ukudede indawo FIFA nqabalala FIFA awusho kanje wothi usephindi uZuma usephindi awuphinde futhi awuphinde futhi awuphinde futhi yabonga phezu kwabo singathi yena la abantu abaregister bangaregistile benze show ukuthi abantu bayosheka endaweni la bevota khona ukuthi amagama ayavelana kuvoto singabhiyo singekipa nama please awukwaze uMkhonto kaZuma
Wakwaze kuMkhonto wazuma. Yabasola bani bathunyiwe kwagogo ukuthambani yatheka Papa Malaika ya Papa Malaika ya Papa Malaika hiyo Papa Malaika beMkhonto ngoba mavuye ingoma mele sisho sonke angithi bakwaze kuMkhonto wazuma bakwaze kuMkhonto wazuma bakwaze kuMkhonto wazuma Siyabonga kakhulu njengamanje ngicela ukuthatha imibuzo mayikhona izinyanga odokotela abaprofeti uma unombuzo ufuna ukuzwa ubaba ukuthi uzothina ufuna ukuzwa ukuthi uzoyenza yini lento uzoba honest ubaba mawuthi baba every month uzosinika 25 kg bemili mayizokwazi uzothatha ngizonene baba ingane zethu uzosikhokhela esikoleni free mayizokwazi zosho mayingekakwazi hayi ngeke kwazi izandla iphakame office ukubuza sondela butwami sondela buze ngapha uzobuza aphakame isandla sakho njani nanke ngamawinyanga udokotela sondela baba sondela so ngicela manje sithule kancane sihloniphe kancane ngoba ubaba ufuna ukuzwa ukuthi bathini kancane nje sanibonani makomrade manga ngithanda ukuphuma kancane mina ngisebenza ku-health so thina sathi ukuthatheka kancane ngesikhathi sika-COVID u-ANC wadla imali yokuthi thina sithi masathenda ama-patients singabi nama-mask yadliwa imali thina bafa ama-colleagues wethu so bengifuna ukuthi bengicela ukubuza nje ngophuma kancane esayidini ukuthi ngiyazi ukuthi kuqondene abahlali bendabuko abahlali kodwa nathi sabana nathi masivuka sivuka sambe sithi siyolekelela abantu ukuthi abantu abaphile so bengicela ukubuza nje ukuthi baba njengoba wawade uyibambe kahle ngiyazi ukuthi wayibamba mina ngizosho abanye abantu abangakwazi mina ngiyazi ukuthi wayivala ibhola abantu abazi thina sabeka abantu ukuthi just ukuyigada ukuthi ubani ozoyigada mina bengilayo clinic ngathi thina senza kanje wabe wena uyibloke yonke lonto kodwa omunye ubaba nekhala lakhe wayivulela iCovid kwabulawa ama-colleagues wami wena uyivalile ungatshelanga muntu abantu abazi ukuthi wavala kungashoko umuntu if abantu bengazi ukuthi wawukade uyivale ungashongo thina ma-Africans
sasikade usikwirisk ngiyona ndlela. Angeke ngicale ngokubonga baba wasivalela ukuthi asibe safe. Saba safe. Sibonge baba. Number 2. Ayeke abaphumi. Ayabaphumi. Makomrade. Ngiyacela kulabo bazolandela. Ngiyacela kulabo bazolandela. Sikhumbule ukuthi njengamanje sihleli noNkulunkulu wethu. uNkulunkulu wethu ufana nokuthi inkulumo esiyikhulumayo ihlangane nezinsipho siyahluza sifuna utshwala lokuphuzeka kamnandi ngithi. So uba short and quick. Anithi zwini. Ngiyacela ngiyazi ukuthi abanye bathi ake ngiyithatha imic ngifuna ukukhipha lento ngaphakathi ngizothatha 15 minutes but ngiyacela nje inkulumo short and quick. Ngiyacela onombuzo sondela futhi uyazisho igama nesibongo ebese uyabuza sisheshise isikhathi. Angibingelele ma MK kamanje sanibonani. Ngicela ngibingelele ubaba. Angibingelele Nkosi yami phinde ngibingelele Xolise Nestor. Singathi singaqa manje sekunzima. Ngithanda ukubonga njengomuntu omusha omela futhi oyiborn free ongakaze votela icebo since ngazalwa. Kodwa namhlanje ngiphumile ngirejistile ngathi ngizoyivotela iMK njengomelapi. Izathu sokuthi ngithathe le decision ukuthi ngibona ukuhlukumezeka kwabelaphi. Ubelaphi akasiyinto emhlabeni. Engikummele la ukuthi ngiyacela baba uma uNkulunkulu angena nawe ngoba yonke le ndlela sicala ngoNkulunkulu ukuthi uma uhlala esihlalweni esicelayo njengami njengobelaphi ake usilungisele into ye health nomthetho wase South Africa. Uma ngilapha umuntu wadlula emhlabeni ngiyaboshwa. Ama paramedic uma afika by statement athi unikeze umuntu othize akaboshwe lo muntu omnikeze lo muntu. Umelaphi phelele ejele. Engikusukumelayo abanye bethu banama chemists kodwa babonakala njengabantu abahlala ezintradini abangenako intuthuko. Ngiyacela njengomelaphi ukuthi usichaze kube nama container kungabi nabelaphi abathatha sinoma kanjani emgaqweni. Abanye babo bayalapha kodwa bathathwa serious. Engikusukumele ngicela ukuthi imithi esigayayo ayingene nathi ku government sibonakala njengabelaphi. Ngiyathokoza. Siyabonga kakhulu. Uthe udokotela bani? Udlameni. Omunye futhi onombuzo asivale imibuzo nabesifazane siyabakhulula. Ngiphinde kancane ngizokunika ithuba. Ngiphinde futhi ngiyayigcizelela lento. Ngicela whatever that you are asking, make sure there is a question mark at the end. There is a difference between a direct speech and a question. And you must make sure that it is a question. Because so far, abantu asebekhulumile angiyibona ubaba into azoyiphendula ngiphendula bebemtshela angekuzeni ngifuna umuntu ozomfaka umbuzo ubaba azothi manje uzosuma engizothini manje ngisuma la ngifuna umuntu ozothi ngizombuza sondela nawo uzomala mayiqeda ke ma ugibela la stage uyaphumula ekhanda ngithi Thokozani emakhosini. Ngibusela kumakhehla bogogo omkhulu, ngibusela kuzangoma amakhosi abathandazeli abaprofeti lona umthandazeli usizikazi eSprings. Uqala ngithi thokoza baba. Sanibona Mamalala. Siyabonga baba ukuza kwakho kodwa
Angeke ngithi umbuzo kodwa ama grievances what I'm going to say. Mina baba I'm a pharmacist. Ngine chemist. I once approached e-clicks ngathi ngicela ukufaka ama product wami njengomthandazi ngoba ngisebenza ngewasho. Mangifika bathi kimi bacela certificate sokuthi am I qualified pharmacist ngabanikeza. Bathi bona abadili nabelaphi bendabuko. Ngakimala because I am a doctor. Ngiyayazi into engisebenza ngayo. Abantu abaningi bayaphila kulezandla zethu balaphi. Abantu abaningi sibaphilisile. Abanye banamabhizinisi banezinto bebangacabanga ukuthi bazoba nazo just because of thina abelaphi bendabuko. But I was declined. Ngaya like 2. I went there 2 times but I was declined. So mina ngicela kuwe baba, thina abelaphi bendabuko we are not being recognized. Kuyo yonke indawo ngoqala ukhamuka umuntu ebona isangoma umthandazeli efake ubuhlali bavele bathi ayisuka ikhindaba yenu seniyama fake nonke and not understanding ukuthi abanye abantu siyibizelwe lento asihambanga sayongena amadlozi kodwa singeniwe siyayazi into esiyenzayo futhi sizoyenza as long as ubaba ezosinika iopportunity sibonakalisa imisebenzi yethu kuningi esingakwenza umhlaba singawusave as long as sibambisene nobaba kudala bekungowekho lento yamapolitiki bengekho lento kodwa izangoma izanusi abogogo bebekwazi ukuthi bahambe bayokhuleka bakhulekeleiswe umhlaba uphile manje sibhekene nenkinga every day ngoba nathi siyasuppresswa ezabelaphi sibonakala njengabantu abangcolile because they always call us ukuthi izangoma zamanje zingcolile. So ngiyacela baba ngiyazithoba ngiyazehlisa phambi kwakho ngicela ukuthi usiphi opportunity sizibonakalise nathi njengabelaphi bendabuko ukuthi singayenza ushintsho kodwa as long as uzosiphakamisa uzohamba nathi kule ndlela nathi siyathembisa ukuthi siyohamba nawe. Ngiyabonga. Asimshayeni izandla enkulu kakhulu. Ngizobeka futhi maybe umbuzo wakhe uthi baba uma iMK thatha yini ongayenza ukuthi sisebenzisane nabo ndlela ekhanyilanga nathi izinto zethu zibonakala eSandton emall. Angithi uzamusho kanjalo uthi yini le ongayenza umlungu naye akwazi ukumhlonipha umuntu wesintu as much as behlonishwa nalabo abanye. Nathi siyadinga ukuthi ngelinye ilanga kuthiwe zizikazi click pharmacy ne traditional pharmacy but nathi itholakala izinto zethu. Is that your question? Thank you so much. Omunye futhi sondela sikhumuleni into inhlonipho yasemakhaya singayishiyi phela egoli abanye bayakhohlwa abanye. Sanibonani ngiyabingelela ngiyaxolisa bakukhehlelela babuzuma ngiyabingelela ngosiyakhe ngiyaxolisa nami bengizothi ukungidlulisa la khona la ngifuna ukuyakhona kodwa ngizokucela kuwe bakukhehlelela nawe ngoba ukhona ukuthi ke ngisho ukuthi inkinga zethu siyabantu ziningi bengicela ukuthi ubabuzuma khona yini angasisiza ngakho ukuthi asikhulumele nami bakukhehlelela nithi ukwehlisa imali consultation. Akube nomthetho-ke ozokhuluma ukuthi i-consultation enyangeni ayidluli ku-200. Hayi, okunye-ke kwesibili-ke sengize lapha kuwe bamsholoza ngazi noma wangibona inalo umlayezo wami ku-TikTok. Igama lami nguDumisani wakanjolo ngihlale eIvory Park. Iyangihlupha lento enhlizweni nami kodwa idinga utshele straight ngena namhlanje babuzweni ukuthi kunenkinga lapha uEskom asithusayo. uEskom lapha elokishini uthatha intambo le yecable isuka lapha izongena endlini ekhopha intambo and then asishiye kanjalo le ntambo ekhopha wonke umuntu ufuna ikhopha elokishini bayinqamula abafana every day le ntambo zekhopha ziyanqanyuka esikhoma ke ukuzoyireplace mawuthi uyakuyi wafika ubhani uqamba manga uthi no Eskom kunenkinga ugesi awukhali afika misa imoto egate mayila imoto egate
uyabona ukuthi iproblem ile yantamba dumisa imoto yahambe angeke aze replace le yantamba sisebenze kanzima ke manje thina sesizama mina ngisebenza ngayo lento le khashwe mina lokushina nginazo le kodwa nje ngiphiwa wenza mina ngokucabanga kwami bese ngifaka intambo ye-aluminium manje i-aluminium ayisikho yabona ikhopha manje ngikina babuzuma uhulumeni wakho awuyikhulume lento eParliament ngempela uEskom angasuka yophakela abantu ikhophe lokushina uthi abayibuke belambile abantu bengasebenzi uthi abayibuke labafana iyouth engasebenzi yiye gibela intambo inqamule le intambo siyahlukumezeka siwumphakathi kabuhlungu ababuzulu ama-transformer wakhe mangabe ike yasho thatha lehole lapha e-Ivory kunabantu sithi sinamalungelo asebeno-2 years i-transformer yabo lapha ekhaya yakhula why i-demand edonsa ugesi kule transformer iningi kakhulu ivele ikhume le transformer ka-Eskom incane u-Eskom ukuthi ayi-replace 2 years ngiyacela babuzulu. Siyabonga kakhulu. Ngiphinde ngubeke futhi umbuzo wakhe. Kahle kahle bekungafanele lo mbuzo ngabe siyawuvumela. Phela the theme of the day is about traditional healers, not about cop, angithi? Kodwa ke sesizosale sesiwuthatha. Umbuzo wakho buthi uthi asikhulumeni iqiniso. La kumele uhulumeni simncome khona simncomeni. La angenzi khona kahle akenzi khona kahle. Uhulumeni uyasinika ugesi kodwa manje uyawungamla ngithiwa icima ngithi. Maybe singathi kuba umsholozi yini ongayenza masungena emandleni ukuthi uhulumeni anike iforum le egada umphakathi amandla ukuthi idile namaphara nalabafana laba yini ningayenza uqinisa ngoba uba uzongena emandleni mayingena afika anike more copper bayinqamle futhi kanti sekuyibusiness yabanye abantu emphakathini sebesebenza ukuthi makufishwa bayanqamla so nina mphakathi ningenza njani ukuze nithole labantu becommunity abagadile ubaba uZuma bazobhekelela kanjani labo bantu niyayizwa le question yami because bayanika le khopho banika ngoba bayabona ukuthi yona maybe ekalele lo gesi ngoba maybe babe ngafaka leyo isho i-aluminium kuzokhuma futhi bese nyalimali so yini abangayenza ukuze maybe makufaka uthatha iforum sithatha labafana abawu-20 bazogada ubusuku bonke maybe uhulumeni sithi babhekelele maybe ngo-5,000 noma 3,000 umuntu eyedwa uya-understand leyo nto yona ukhona kuyo nombuzo ngicela umbuzo wethu ustikhe kunyangeni uthi ubuthi baba umsholozi yini ongayenza dokhetelezi behle bayadura bekufanele nimbuze lo mbuzo kuqala baba umsholozi kunemoto okuthiwa iFerrari noma iLamborghini iyadura le moto siyayifuna kodwa inkinga abelungu bayayibizisa ngeke nibatshele bayehlisa inkinga lalelani ubunyanga bethu izinto zethu zesintu niyithathe kancane nafike nabuka ukhethelezi nabuka lento ehlolo ukhethelezi nabuka umuthi nathi lo imali ayimfanele lo uma kungafika lo muntu ngabathi uthesa lo hlola emsakazweni into eyenzeke emsakazweni manje ningayazi bengihlola mina ukhosini ngisiza abantu akithi sivaliwe ukhosini bathi abasafuni abantu abahlolayo emsakazweni umuntu abamvumela kuphela uyi-1 uthesa lo oyenza kuthiwa yini ngesilungu lokho medium i-medium mawuyibheka i-medium nokuhlola into yodwa kodwa bavumela yena ngoba ukhuluma isilungu mina ngikhuluma into yesintu abafuni umbuzo esibuza ukuthi ukhethelezi seke waqamba amangahlola into engekho yini emsakazweni cha bayaconfirma ngithi abantu yebo ngimbiza ngegama umuntu emsakazweni yebo date of birth yebo pho yini hayi asifuni valani ke nalowo muntu abafuni ukumvala siyacela ubaZuma mayiwele emandleni akathatha okhethelezi inyanga zibe nezinhlelo zazo zisiza abantu abasemakhaya abafana nalobhuti ngoba masisemsakazweni sibasiza abantu mahala asikhokhisi lutho siyafisa ukubuyela emsakazweni ngoba baningi abantu ade besizakala
ngenyanga mayihlola emsakazweni. Onombuzo futhi. Sondela mama. Sondela Nushe, sondela bhuti wami. Cabanga ukuthi laba bazongizoma laphana ngalaba bawu3 ubaba phenduleke. Sanibonani. Igama lami uMandisa, well known as uGogo Bhungane from TikTok. Mina umbuzo enginawo I'll just go straight to it. I won't preach. Umbuzo enginawo baba uNcamalanga sawubona baba. Sanibonani baba bendabuko. Siyabona sibiziwe singabelaphi siwumphakathi. Ngicela ukubuza ukuthi siyayithanda iMK siyabonga baba isibindi sakho sokuthi uyiqale le initiative yeMK. Njengoba siphuma emalokishini siphuma kuwo. Bengicela ukubuza ukuthi ingabe laba abasabekiwe temporarily ekhundleni baqiniseke kangakanani ukuthi labantu abalida iMK emalokishini manje akubona abamemba aphuma kuKhongolose lawo bebagama ahambe ekhaya. Ngicela ukubuza ukuthi baba uNcamalanga usho kangakanani ngalokho ngoba mina ngikhulumela mina personally I come from Mpumalanga. I drove all the way from Mpumalanga. Angijoinani iMK Mpumalanga ngizoyijoina la namhlanje because the very same people abasitholayo laba abaphambili baholi iMK it's the very same culprits abaphuma ku-ANC abafuna ipower ku-MK. How sure are you about labantu abalida iMK emalokishini? Number 2, umbuzo wami wesibili ukuthi njengoba sibalaphi bendabuko sibiziwe namhlanje ukuba sizolalela noma sizozwa ku-MK. Uma sikhankasela iMK ikuthole ubuholi. Ingabe thina mabalaphi will be considered kuma positions na? Ngoba uma iphumelelo seyifikile thina siyobe sibekwe backseat. Umbuzo wami lo ukuthi thina singabelaphi will we be recognized ku cabinet yakho na? Ngiyabonga. Ezange kulo basishayela izandla. Ngicabanga ukuthi imibuzo yakhe straight angithi. Hayi dinga ukuthi ngishe straight angithi. Kodwa le abantu beANC ubaba ngicabanga ukuthi wayenza clear ngomhla ka16 December. Wathi mina ngiuJacob Zuma ngizovotela kuMkhonto Wesizwe. Kodwa I'm still a member of angicabene noANC. Kodwa ngicabene nalo ANC kababa ukhala elingakanani. Sibo-avoid ukusho abantu ngamagama ukuze noma eyokubopha uthi ngicela ukubuza Nkosi yenkantolo. Ngike ngasho yini igama lomuntu. Naloyana ngibonile umfana Nkosi yami omunye umfana omncane lapha ku-ANC kuthiwa akenze speech. Uthi we don't care about that one who was a grade 2 who was a president. Ningawari ngaye. Nimbonile ngithi hawu Nkosi yami mnike ingane kukhona into abamnika yona ngasese thina singayazi. Asazi noma imali noma yini noma yini kodwa sebeniwe into eningi abafana la. So uyothi uyamkhuza kanti khona into ayizwayo emenza ukuthi abe too excited. Nobaba wakhe loyana omunye naye oyibuko ngiyekeni naye. Kodwa kunalento engiyithanda yishona. Ukhale likhulu uthatha semsamo ambeke kuphi emna. Soon amakhulu mamanga mina omlandela social media. Soon khona zobe ngqongqozo suka kwensi olapho uzothi ngicela ningivulele. Maduze ene mabe ngqongqoza bavuleleni bese nithi isitheni kuphi. Akugcwele ngale muva sidinga abantu bagcwala. Angithi nibadedele mabengena ningasho ukuthi hayi kufana nalesho uMakhosi. Umakhosi uthi how sure are you ukuthi ANC obvious to be honest with you guys 80% of wonke ama comrade angenile lana 80% of wonke sizomlungisela iskipha ngiyambona uboyi kahle kanjani.
Ngiyabona. Kuthiwa ikhombisa ubaba. Uyi ANC Youth League ne. Gijima ke ukuthi uye emotweni yami uphi lo phethe ikhiye. Ikhiye sikuphi. Gijima uye emotweni yami landa iskipa. Asenzeni kanjena ke ma comrade. Lo osaka emotweni ayolanda iskiye ayolanda iskipe emotweni. Ake ma comrade senzeni kanje. Uyabona masibamba ufisha abangaka. Ake niyeke lento yokuthi khumula iskipa asikhumule bese niyasithatha nisitshinga phansi. Nyathela okalese yabo. Ngikhumulise nje kahle bese uyamtshela ukuthi thatha iskipa usinike laba basasele emuva eGibhithe. Bese nithi sizosikhulekela leskipa ukuthi sihambe siyokhulula abantwana bakaIsrael babuye apha. Yabo njengamanje sizomnika ingubo ebusisiwe. Bese lesiskipa sizosikhulekela. Sisithathe bese sithi sithatheke umnikazi waso. Hamba usinika abangani bakho abasasele. Bazobuya ngaso lesiskipa. Apha. Akahlale lana sizomnika iskipa manje. Sizomnika nje iskipa esisha. Siyomnika lesidurayo futhi. Sizomnika lesidurayo akahlale la. Siyabonga kakhulu ke babunusha uphi okay. Woza mama. Omunye sele nabawu2 kuphela isikhathi sihambile. Siya kwedina njengamanje simenyiwe. Yazi esontweni lami ngenza njani mina? Esontweni angisho ukuthi esontweni lami ngafundisa ukuthi umuntu wesifazane akabamela abantu besilisa. Ngoba umuntu wesilisa uhlala inkosi yakho. Wenza njani? Uyaguqa njengalo yamakhosi. Anike idolo ukudla kwalo. Akhombisa inhlonipho. Phansi ngedolo ebese uyakhuluma. Mina into engizoyisho babumsholozi udabuka enkandla eBisini. Ngizobona bengiboshiwe baba eSun City. Amacala wami ngabe ntshontshe idolo. Ngoba namanje ngisakwenza ngisaqhubeka ngomsebenzi wami. Ngizobona baba. Ngizomsuka ngokuyibongela. Ukuthi kuphumele mission last year. Mina ngabe wena abafikane le mission ngegama lakho ngabe ngisengaphakathi. Ngisukume nje ngozoba ngabekezile nabengazi ukuthi kunento emnandi kanje. Kodwa indlela yami bengihamba mangizokuthola uMkhonto Wesizwe ngathi la ngiyakhona. Ngizobona ayathanda baba mabhantinti eSun City inkinga abafuna ukuvotisa. Usukuma ngakho nani Facebook. Viva mama banditi viva! Viva Neymosha viva! Viva Wesizwe viva! Viva Sun City viva! Amanda! Alright bafowethu. Kumele kodwa phela sibuye sibakhe. Njengamanje mase kungena ubaba uMsholozi. Sicela bafowethu ezobugebengu zithi ukwehla. Siyacela ezobugebengu mazehle phela. Ngikontele nabasemakhaya ukuthi laba abathanda ukuhamba bayokhomba insizwa bayihloniphe lento le. Iskipa ungagangi ngasungalushaya abantu sigqokile. Lento ifana neuniform yesonto. Ungayigqoki ihloniphe ubekele. Ngisho noma uye etoilet. Hayilalelani. Mina ngisayoni esontweni masishumela. Ungangeni nengubo zesonto etoilet. Because uyayithanda ingubo yakho. Sithatha ukuthi ngiyasithanda usibeke lapha. Just imagine sengena nobuso bukaMsholozi etoilet. Phela angithi iqiniso lithi isichitho sisenzela ube. Shuthi bengimfaka isichitho. Masiluza siyosola wena. Alright akezo ogcina ona ngababusha. Asibonge. Angale ngibonge kuDr. Behlelezi indoda esiwezivuka nayo. Siyabingelela kakhulu kuba kunxamalala
engicela ukusho because mhlawumbe abanye abelaphi abekho awena kaMncamalala. Last year ziningi izinyanga eSouth Africa. Last year besine mhlangano kuseNewcastle sihlanganise zonke izinyanga. Ayikho inyanga ibingekho kwagcwala iholi yonke kwaze kwaphumela ngaphandle. Amandla kaDr. K nomkhuluzi kodwa nami ebengikhona nabanye ade bekhona. Umbuzo wami kula eThemba kuNcamalala njengoba inyanga zilingangaka ngizothi ukuthi nje ukuba banzi besisohlelweni saze sayo register kwa IC kwasiphasiswa ICC sasiright besisilungele ukungena ezabelaphi sishawa ukuhlukumezeka kwezinyanga noma kwabelaphi ukuthi akekho umuntu osimele lapha eParliament but kuthela baqhamuka kuMkhonto ngenxa yothando esinalo for wena baba sakumisa lokho sangabi nendaba nemali besibhadele for i-registration for kwayisi imali shisiwe abanye abelapha bakwazi lokho ngoba bebengekho ngikhuluma ngoba ngiyakwazi but umbuzo la kwaMncamalala ukuthi uma thina ezabelapha ngoba namanje njengoba ungakhuphi igama thina singakwenza ukuthi zonke inyanga ekhona njengoba beshila umfowethu uGodola wathi emadlenkeni kuyovotela eMK mangathi ukhulume nathi ezabelapha manje usitshele nje izwe lodwa ushele siqobo silalele ukuthi uthini esifuna ukwenza ukubuza mina ukubuze lenyanga ukuthi masikunika amandlethe zenyanga yini ozosenzela yona esokujabulela masulapha phezulu noma sesikunikile amandla ezabelaphi uzosenzela ini thina ngiyabonga. Siyabonga kakhulu nawo lo mbuzo straight akithi. Ngicabanga ukuthi abaningi basibone eNewcastle. Unfortunately silezi inyanga thina esigcwele ku social media manje. Yonke into esiyenzayo siyanikhombisa. ENewcastle inyanga kade zilaphana zazidlulile ku 400. Iphupho lethu baba kwakuyithi sikhathele ukulowe sithumela umyalezo. Kancane sibambe iminister sicela sikhulumele ukuthi sahlala phansi sabonisana sathi no, let's form our own political party ezobhekelela inyanga ibhekelela abathandazi ibhekelele bonke abasine ingoma ema-hostel yonke nama-security nabosomatekisi sasesiye eNewcastle bathiwa angithi sihamba kuphela ama-advice basitshela ukuthi kumele sikhethe abantu abawu-18 angazi oyi-1 ozoba president kwayiyashiwo nje yonke le nto sakwenze eNewcastle sithe masikwenzile sisaqhubeka neprocess sifuna iy'mali ey'ngaka lezi zase-TV eyinkulu sayikhokha waqhamuka uMkhonto Wesizwe ake kwatshela umuntu bafowethu valani le ndlu sayikapha savala kanje sathi siyahamba manje yimina oqala engasuka engangikhethwe as upresident bafike baphakamisa bathi wena Khethelezi hamba ngathi yimina ngiyashiya ngiyahamba mina ngaya bangibona sengivela ku social media sengumkhonto Wesizwe ngoba abaningi baqala bembona ngathi ngiyahlala bathi Khethelezi unesibindi sokukhuluma nginesibindi ngimile uma ngifa anginankinga kodwa ngiyoshiya history eshoyo ukuthi isibindi nginaso ngisithathe ubaba wami angesabi lutho forward ever backwards never sikhathele ukuhlupheka wonke umuntu oyinyanga sengikhulumile angithi nangikhetha sengishilo-ke ingoma sezayo nithi ziyamazubani umelusi zonke ngithi singena kuphi uMkhonto Wesizwe njengamanje ngicabanga ukuthi bonke bese bengenile naye uzokhuluma uzokhuluma sondela-ke khetha lami uvele uthatha iminute manje sesinika ubaba manje. Ngiyambingelela makhomplete ngibingelela nobuholi obungaphakathi cha mina bengizocela nje ithuba lokuthi besinezithuba lokuthi sikhawule nobaba uMsholozi akube mvumi okay imani uyazi mangavulela lelo thuba ukuthi phawulani baba uMsholozi ngashonilanga ubaba ulambile ngilixoxe into kade ningayazi namhlanje ubaba ekseni mayivuka nje uyilalela uyavuka uthi mayisacheka isikhathi efonini yakhe ungenelwa imessage amabhunu athi ngeke siyazizwa izigi amabhunu ofandveki bathi
siyazizwa izigi uthi ubabezane lezigi bathi lalela asinandaba nokuthi wathethe igazi asinandaba nokuthi sikhulunywa kabi but sicela manje uze la isibusiso sakho sisifunayo iAfriforum ibimbizi ePretoria namhlanje uma ungabuka isithombe lalela khona isithombe ngisibone ku social media ngimbona umile lalela ume kanje ume phambi kwamabillionaires umile ungikhumbuze into baba uJesu mayiqala egilima mangaliso at the age of 12 years uma wakhe nobaba wakhe sebehamba ibanga elide bathi bayaqalaza bambone bayajika mabethi bayafika bamthola ume phakathi kwezintshebe amakhehle wonke alalelena ubaba naye umile phakathi kwamabhunu ahlonishwayo watshela iqiniso uthi nini iqiniso niyalazi nina angilwi nani kodwa engifuna sengifuna ukwabo ubaba mkhulu akuye okaKhesari manje sanjani ngale manje sihlamba sukume ubaba sukume njengamanje dlala DJ le ngoma